Salibonani babukele emakhaya igama lami ke mina ngubongumusa kaFakude isibongweni lena imedia TV show and namhlanje bafethu on the show we have our guest lana ngempela uGejasi uzokasichazele kabanzi ukuthi kahle kahle uGejasi uqhamukaphi and ubani ngempela siyambona lapha kwi video lafana ebuza uTira ukuthi wetira Unakho lokhu so namhlanje ke namhlanje akasichazele kabanzi ukuthi ke ubani uqhamukaphi mfowethu uGejasi sakwamukela ku media TV show. Yeah, mfowethu awuchazela ababukeli lapha emakhaya ukuthi uGejasi ubani kahle kahle. uGejasi. Uqhamukaphi? uGejasi. Yeah. Okay. Chaza lapha. Chaza lapha. Uchazele bani? Ababukeli. Ababukeli. Bambukeli. Yes, babukeli. Yaba mfowethu. Uphungalenja lokhulumayo uGejasi njengoba eseshilo unje. Uphungalenja usho ukuthi ke igama lakhe la impela uGejasi uphungalenja igama nesibongo neaddress la hlala khona konke kuhlangene khona lapho ngiyanibingelela sanibonana. Yeah, futhi sabonga kakhulu ukuthi ube khona kanye nasi la kwi-media TV show namhlanje. Sihlelo swabuka ama video akho lapha na ko TikTok kwenkundla zokuxhumana. Yini ngempela yadala ukuthi ubone sengazi ukuthi mhlawumbe lama video la washaya aya trenda noma mhlawumbe azotrenda noma mhlawumbe yini yakusuka nje wabosi no vele wenze lento leyenzayo. Lento yona ntshebe ifana nokuthi mudla. Ngeke ngikubuze ukuthi usuke yini. Njengoba nawe nje ufake izibuko angazi usuke okwenza ukuthi ngishaya ama video uyabona nje makunekhono ngakuwena ikhono into ephila kuwena wena you understand abanye bambiza ngosomahlaya angazi lokho kodwa ke mina engikwaziyo ukuthi kwazenzakalela ngashanje video owabukana na indaba zakhe. Okay, mhlambe kumuntu osuke buka ivideo yakho usuke wazi ukuthi ayahlekisa mhlambe like abantu ba receive kanjani ama video akho mabe wabukile mhlambe iziphi izinto oyitholayo mhlambe abayibuyisa ngabona ezama remarks. Bahleka phela ngoba akuthathi ayona so into enzekayo ukuthi ama video ami mina ngitshela abantu ukuthi abakufunda ukucabanga umuntu acabanga sebenze lokho you understand ngeke ngishaya kakhulu phela ngoba ngenzeka mhlawumbe kube nesiphepho uwe njengoba ungathi usondene so abantu abamukuhleka bayeke ukuhleka ngoba